Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuphi nakubula kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguSifuzo Dlangamandla Zulu. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivakashela sisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani engabe usahila yini futhi. Sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sabona. Njani? Ngibela kanjani? Ngiyaphila. Ngishap nami ubani igama lesimanga? Amahle waZulu. Amahle Zulu. Yes. Oh, okay. Makeba, right? Yes. So ukhulela kuphi? Khule kanjani? Beyinjani impilo? Ngikhulele eSouth Coast, eMthalume. Nje khona nyawo nyawo. kahle emakhaya hayi impela ebhingi. Ungathotha kwazi nokusini. Hayi ke ngikhule ngisine ngoma bengisine ispani. Serious? Yebo. Oh, wow. Sabela thunje masiqede. So ongitshele ke bakugila bakwenzani? Izanazo. Okay, 2020 ke ngenze umatric ngaqeda. Mangiqeda ke njengenjwayelo ke maqeda umatric uapply ufuna ikole yabo. Ngisithola isikole yabo. Yes. Then ke kuphoqa ukuthi ngize ngaseThekwini ngoba isikole engangisitholile singapha la eThekwini. Okay. Okay, mangisithola isikole ngize eThekwini at the time bengumuntu ongalijwayela iTheku. Nje bengibhoreka mangiseThekwini umama yahleze esebenza so prefer uhlala ekhaya nomalume hambe ngemarenkeni yabo sisebenzela nomalume ngibuconduct we-taxi yabo. Wena Yes. userious? Ngikhuliswa umalume so nje impilo yaserenki intombazane edla inhloko shaya isobho Ishu. yabo. Yes. Bakuthatha kanjani nje abantu bekubona usizimalume kuze uconduct ufike erenkeni udla inhloko nje yonke leyo nto abasobho nani Nje kuthiwa intombi ngamalume qanda lamalume kanje even ngikhula ngama-weekend ngingegroundini ngihamba nomalume hambe ngiyodla inyama ebusha nomalume nabanye odla odrayiva nebhola nje. yini? Yes. Oh, Ngikhule okay. ngekho amantombazane so onodoli angibazi. Oh. Yes. Ngiyabonga ukuthi lokho akukujikanga wazi uzibone nawe usiyinsizwa. Hayi angeke uze kulunge. Angeke. Hayi kwangeke ugogadla. Why? Gogo Oh, umthetho. oh, okay, no ngiyakuzwa. Yes. Yeah, so bayenzani? Mangifike eThekwini ngiqashe kwenye indawo nje eyayingala ngaseDurban North ngoba isikole engangisitholile sasise-town. Okay. Yabo ukuthi indawo e-town ngangayitholi and ngangazi umuntu ngaleso sikhathi. Yabo abantu angangibazi bangasekhaya bantshenge ngiqasha koMayville of which omalume bebengayi-approve. Yabo. Okay, ngifike ke eThekwini. Lo ngiyesikoleni ngibele ngifunda iThekuke makuphuma esikoleni ngihamba eTown ngize ngihlale phansi nje ngiphumule impela ufuna ukubona ukuthi ngilaphi ngabe ngifunda yabo. Okay kuthi ke sengijwayele kwakula nje ngoJune kanje. Hlangana nomunye ubhuti nje thizeni Bhutiza. ubhuti nje Suka amadoda. hayi ngibothi hayi lona ke leli ke li right nje injongo impela aligqokile lamabhluku ahlala la ngezansi kwezinqa nje ngapha mina kwasemakhaya ijongo nje lidla ugodo impela. Hayi Ibhluku elosha ngemali. hayi umama sejongo. Hayi masangana nobhuti ke sikhulume sizwane nje yabo. Kuba ukuthi ke naye uyabona ukuthi okay ingane ephumele emakhaya yabo. Jahi nje izinto aloke bomngane wami. Sizwana mangiphuma esikoleni angivashele esikoleni mhlawumbe ngebreak yabo nje sizwane naye. Aze athi ke ubhuti abantu lo uyangithanda. Ngiqale ngayizwisisi lenkulumo yakhe yabo. Ngithi mina bekusa right sabangani. Bengijabule sabangani angibona ukuthi hayi konke engayizwa kahle e-off yabo Kubhutiza. ya nje igazi lami ke liyashesha ukuzite off. Okay aloke futhi ngibone ayike gcina impela ayisenhluleka yabo sithandana nobhuti kushaya uDisemba ngigoduke ngemakhaya. Magoduka ngemakhaya siyaqhubeka nje like siya communicate ayikho into ethene wrong like ayikho into off. Alright athi ucela ukuza ngasemakhaya zongibona. Ekhaya. Yes, eSouth Coast. At the time ubhuti waleka oZulu. Uke emakhaya naye but uthi uzosuka emakhaya adlule eThekwini emakhaya abayongibona. Hey, okay. Ngingafuna nje ukubona. nginqaphi ngithi nje hayi ngiyala angithandi.
okay abe nalokuthi unomuntu yini emakhaya and stuff kube naloko nje kuze kube ukuthi sigcina singasesingazwani kahle umuntu onenhliziyo encane. Lapho wena ubuna umuntu emakhaya nobungenayo emakhaya. Bengenayo. Okay. Ikona ukuthi nje angangacabanga ukuthi lapho sesivele stage uthi ngifuna zingasekhaya yabo uzozanga ngiphuza inyongo. Okay. Okay ke kanti ke engathi ngidayivela amakwava ahlaza ke lokho avela ngifonela. Ngibamba ifoni athi nje ngihalela ukuzokubona ngithi mina angithandi athi ngiyalele nginqabe kanti into thame ngifonela usekakhulu ubusy uyangilocate ngabona ngayi Shu. bona ngemoto okay angifonele athi yazi ifoni yakhe yangikhombisa ukuthi kuphelaphi athi nje uvele ngewindi ngithi unamanga wena mangithi hawu shembe ngongcwele nangu athi hayi ngeke ngize ngimeke la ngizodlula uzeke ngingaze ngingene la yokini ngicenge la choice I know ngiphume ngekena ke sihlale leso sikhashana ahambe abone futhi ukuthi lento ade ishothi nginomuntu ayikho ngoba ungifice ngekhaya ngigcobela ibovu ngihlabela iphini ififindo nje ayibone yaphuma ngisho ikhulekela izimbuzi yabona nje ukuthi angina stress. Okay ke uGuy ke kuye 2022 okay shaya isikhathi ngibuyele eThekwini register esikoleni ke nje like annually lokho register kube right silo esiswana athi ke ngingafila kanjani maye ngathi ucela ukuye ekhaya ngithi mina uyonzani athi nje ngiyafisa ukuthi ube wasekhaya. Okay. Hayi ngimtshela ukuthi yabo nje mina oqala ngenze lonto engadrysela nje isikhathi eside ngenze lonto ngame echaza yena wasemakhaya fine nami wasemakhaya yena ngakubo ukukhiwa amanzi mina ngikwazi ngisho ukuthwala ibhakede. Ngivele ngibona ukuthi azini ngibe nalento ukuthi ngisafunda right yena uyasebenza nje ona amateksi like nje umjito ophelele lo uzongiphuza inyongo ngobazi ukuthi ni yonke into ngicela kuyena yabo nginqabe ngithi mina makuukuthi wena ungithanda lendlela othi ngithanda ngayo uzongilinda ngiqede esikoleni ngisebenze ngeke nje sesifike lento oshoyo. Okay kube ngathi uyangizwa kube nesikhathi la khona kwakhona umcimbi wakhona nje ngasemakhaya yabo wamantombazane mangiya khona kanti khona uzoshutha ivideo yabo nje kube nejongela ithi hayi cha hayi mntana umuntu egcwele esicawini ivuke no200 lithi hayi ngiyachoma ntombi ukuthi wayibona kanjani ivideo kathi kuthokhi kanjani ngabona sengisendela wathi ke isona sizathu sebesidala ungafungekini ngiyamtshela ukuthi awukwazi ukuthi isona sizathu leso ngoba uyabothi lo muntu lokuqala ngimazi ijongela ifike lesicawini ngigidela ingoma mina ngishayela amafolo ongena stress so awukwazi ukuthi lo muntu ngiyamazi yena uzibonela intombi athi phela mangayi intombi ibonwa kanjalo ngakini bengimele ungitshele nami ngize emcimbini ngizobona intombi ngibone wena abantu begcwele ngoba phela wena ubona abantu begcwele yabo kube naloko. Okay athi ngimbuza ukuthi ke ube nokuthi mesemakhaya sometimes mangimfonela ngibuye ngamtholi mase buyela kimi athi hayi phela mina ngifuyile bengiyolusa. Okay manje mayolusa ifoni yakhe iyaringa like wonke amafoni akho wena ngisho le upopopo hayi ngiyapheja ngawo udonsa ngisho ugesi ungekho nalo wakupopopo nawo ngina. Hey ngithi mangicela abantu bamadalo it's ade ushadile emakhaya noma konke khona. Okay qale ngithi okay yazi lo ngizomthola ukuthi ithinto yakhe kahle kahle nalamakhaya yakhe. Okay ngithatha ifoni yakhe ngokunye ngithi mina awungivule ifoni yakho nje ngifuna ukushutha athi hayi swipe ifoni yashutha ngisho ivaliwe. Okay thilo ngizombamba kuthi ngokunye sike esitolo ashaye iphethini efoni kanti ke phela vele ufuna ugcwele. Okay ngithulele sithi sihlalele nje kokunye enganakile ebusiness call guys isikhathi siningi ngisebenzisa ifoni thatha ifoni yakhe ngiyivule mangivula ifoni kunomuntu esifazane nje ufakile isikhafu nje uqedile. Okay ngishuthe ngiyama ifoni ngaphela angifuna ukujumpisa ngisafuna ukuqhubeka la ngibona ukuthi khipha boma words. All right I know ngibona ukuthi okay lo ushadile
Ngiyethulele ngila ngimbuza ukuthi mina unkosikazi emakhaya athi cha. Mawungangikholwa Uyaphika. asambe nawe semakhaya. Ngithi mina hambe nami semakhaya. Athi niye ngithi hayi nowakwazi. Ngengikwazi. Kuthi ngebirthday yami angabi khona angifonele ekseni athi angizokwazi ukubona since kuyibirthday yakho and stuff. Ngithi mina awuzokwazi ukungibona ngebirthday yami la kuthandana nami wena. Athi nje hayi ngizokufakela imali. Impela hayi ishadla lama 1000 ebank. Shuthi hayibo. Okay, only to find ukuthi mina nomkakhe si share birthday. Hawu. So guys, uthi wa decide to spend birthday yamkakhe. Ushadile ubhuti wabantu. Shade ubhuti wabantu. Lapho wena wena ukangakanani enhlizweni yakho manje usuyamthanda kakhulu. Angazi but ngase nginalokuthi okay nami ngiyamthanda and ayikho into engayenza and nayakazi ukuthi mina sengiyazi ukuthi yena ushadile. Awubonisanga ukuthi uyazi? Angimbonisanga ukuthi ngiyazi. Bengisathule nje. Ngangisazama uyidigest le ndaba ngizwisise yabo okay. Kuye keke. Avela ngicike ngelinye ilanga yabo. Vele ngimsendele isithombe ngithi nanga umkakho. Ngatshutshana namba yomkakhe ngithi phela ngamfonela mina manje mawukuthi wena namanje uyamphika. Athi I know anginankinga yena uyakwazi. Wazi wena? Yes. Ngoba nathi wazi wena? Athi yena uyakwazi uwena mhlawumbe omazile efonini kodwa yena akanankinga nawe. Ngithi mina usho kanjani? Yikho nje ayiphika mangabe ukuthi uyambuza ukuthi ushadile emakhaya athi singahamba uyozibonela wena ngokwakho kodwa ngishadile. Shuthi wayefuna ukufika nje sefika nawe. Umkakhe ke unkosikazi nje ohlalela emakhaya uyabosho ukuthi sangazi noma isikole angazithandanga ukufunda noma igongo leli lalingafuna afunde ngoba kunako ukubhosonyana lokya yabo. Okay ngithi leleke kuphela uDisemba athi uye ekhaya. Ngithi mina ekhaya ngaliphi athi hayi angibuzi ngiyakutshela ngithi mina eGolonto. Akuvele kufika obhuti bakhe afike nobhuti bakhe sihlalele nje nabathi hayi sesibavusela impela oBrandwood namashethi hayi sibhekile impela le South Coast solanda impondo fana nento ukuthi hayi impondo umuntu welamazi umtoti nje bathi impondo. Ngithi mina nolanda impondo neliyesaphi athi hayibo silise emakhaya kaZulu manje basho isithakazelo senkosikazi yabo bathi hayi uyalanywa endena kanqabile inkinga isingafika nawe ngithi mina hayi ayikho inkinga engafika nami ngwavele lonto ngizenzeke ngibe nalonto nje hayi kuthi ngoDisemba ngithola icall ngike ekhaya isimo nje impela ngiqeda ukupheka hayi icall unjani ngiyaphila mina uMasibani unkosikazi kabani Kufanele wena. Hayi Ntombi kumalana nani? Ifile ndoda ngoba phela ngiyazi nezindlela ezibuye zithi. Ifile lo bhuti lo. Athi hayi cha kafile ngithi nje angibuza ukuthi yini edala ungathanda ukuzala ekhaya. Hayibo. Ngithi mina ngizwanga athi cha yini engathanda ukuthi uzele ekhaya ngoba mina kade ngangifisa ukubona nje. Mina hayi no hayibo hayi mfethu ucela ukuvala ifoni ngoba manje into engiyokhulumelayo nizongenza ngingadli yabo ngiyashesha nokudina mina ngivalele ifoni yami ngiblock kwalo number yabo ayi kushaw January ngibelethe ku2023 athi uGuy why wablock umabani ngoba yena uyafuna nizwayo ngithi mina hayi into engayikhuluma nomkakhe ayikho into engihlanganisa naye yabo okay angifonele athi asambise egateway ngithi mina okay athi ngisuka lemakhaya manje suka emakhaya athi afike sihambe futhi afike futhi ngokunya ngifonela Thoza la ezansi egarage la ngihlala khona kwakune garage ngehle ngegarage ngiqokela igown ngifayela amapijama nje uzuza irompa ngifayela amasokisi ngifayela nophaqa nje ngiyiphara ngiyabona bese ngiphuma embedeni yabo ngiyele egarage ngengele emoto vela ayikho umuntu ozongibona hayi athi sami soshintsha imoto sithatha imoto yami sishiye yomsebenzi okay sihambe ke noGuy fika shintsha imoto emsebenzini ayi ngithi ngiyabona imoto ithi toll gate yokuqala siyapi athi hayi nokhona umngane wakhe siyakena toll gate esibili hayibo siyapi ngivele ngikhali
ngizwe manje ukuthi yabo la ngiyagcwala. And into engicika ukuthi uyakhuluma nefoni uthi hayi seza sike endleleni. Ngivele ngikhale. Hayibo. Ukhuluma nobanje ukuthi siyeza sendleleni. Angiboni foni ingala esayidini vela dot foni anzathi hayi no seza sike endleleni ngalala. Ngikhale mangikhala akhipha ikhadi lakhe lasemsebenzini license athi should send number wakini ngayize ngikwenze lutho kodwa mina nawe sekhaya ngakhala yabo sathi siya ku toll gate esithathu mehla isengakho Zenginesibibithwane. Hebo, ngesikhihla indaba yokudlala. Sithi masife garage athi yasamba uthenga into yokudla ngithi lo ngizomgila. Ngifike garage ngiqula ama chips ngayitringa. Ngitshothe mhlawumbe uzoba nenkinga ngathi nje soqedile noma khona okusashona. Ngithi nje ngiqedile. Mangithi ngiyafika khona, hayibo bazi bangiphaphela abantu emzini womuntu. Ufika kuphi manje? Emakhaya kubo. Ufice ifra yakhe. Khona umngakhe. Khona uma wakhe. Khona ubhuti bakhona. Khona nosisi bakhona. Lapho wena ufika amehlo abayabona isikade ukade ukhala. Namanje ngiyakhala sengicikina lento abayenzayo. Bangiphaphela. Angibazi abangazi but indlela abangikuthela ngawo shuthi nje. Usucasukile man. Ngiyagcwala liyafuthelana olwandle ngenza manje ngithula ngisho ikhala. Hayibo umakoti wakhona aphuthume nama tray. Hayi uphuthumela wena futhi. Ngithi ngiyidleni. Ngathi nje nhlobo. Ngakhala wazi wathi mama wakhona nje hayi mbuyisele emuva. Yabona pha things asuka ngabo 2 ekseni. Usubuyisele emuva. Ade sife ngabo past 11 ngoba impela angayimisele ngokuthula and ngangidiniwe. Manje thini conversation ke mesenihleli phansi ke nomndeni nje awu Nkosi yami kade sasikubona nje sikasasijahe kabi ukuthi ufike lekhaya. Hayibo. Badliswe labantu. Ngicanga nazo zonke ukuthi shuthi labantu bebazi ukuthi le gongo lelibhubesi belongithatha ngenkani eThekwini ngiletha la. Secondly ngiyafika sengiphakelwa nokudla baqondeni ngaphela ngithembu lerazo le mhlawumbe hey amahlamvana senze ngeke wazi ngengazi nangendlela aba-actor ngayo mhlawumbe khona nezilwane zasezunje kulomuzi ayekho umfazi ongavela avuma ukuthi nje indoda yakhe iqonyiwe iza nentombi kanjalo atatazele nama tray abe stress free nje ngalowo ndlela. Ayisibuyele eThekwini masifike eThekwini safika ko-Shaw 6 nje. Hayi ugaya yabona ukuthi ngilanje ngigcwele angiyimisele ngibele ngithulakele emotweni kusemakhaya angikhulumisa imoto ngilalisa isihlalo ngiyayikhalela ngiyasikhihla nje. Ube nale ngqondo ukuthi made khona ayenzile into ayazi ukuthi umuntu uyamxolela ngayo ile imali shama phepha mayashama phepha ulethe ikhadi athi nje hamba and uzokhipha umona lelo khadi lizobe lingena limit nje ade etshela ukuthi imali ilungisa yonke into ngokwakhe. Okay ngibe nalokuthi angithandile indlela enze ngayo yabo. Ungakhe yabe nokungifonela athi ngiyafisa ukubona nestaff nje ngingathandi. Okay asuke ngelinye ilanga ugayi yabona lapha wangishayela ifinal yokugcina. Athi usuke emakhaya uzongibona. Mefike emakhaya ufika uhamba nomkakhe emqashweni wami. Emqashweni wakho usebekwa yini ke manje nefoni yakhe emqashweni wakho bazolanda mina ngini mina uthe uyangilanda khona la siyakhona. Silibangise ngala komhlangaka. Masamba uthi ke ugayi wavuma ukuhamba lapha yayingekho into engangayenza babe ngayimisele ngokuhamba. Ikuthini nje conversation emotweni nisuke endlini emotweni uthi usisi ungikhombisa ishweshwe zomakoti abafanselene. Usisi nje uyimisele ngalento abayenza nale ndoda yakhe and angisayithandisisi. Imali lo sisi lo usisi onjani umkhaya kha noma owasemakhaya uyabona ukuthi la saphushishe sayeka nasesikoleni engingazi noma kwakusajahe kumento noma kwakwenzalani nje uhappy ngoba uyabona ukuthi ayikho into angayazi impela ushanga ezikhwama zobani uright ikona ukuthi akanawo lo mqondo enginawo ngoba uyasho nje athi hayi wena uzohlala kulo muzi olethe kuni mina ngathi ngihlala emakhaya nje stress free. Okay yimi umuntu ongekho right la ungahambiselani nalento yabo. Asuke wayehleli ngaphambili athi ayisohlala ngemuva mina kwethu nawe nje ugayi futhi uyabona ukuthi yimi onenkinga la
Uthi mina ngithanda nobabili. Manje ke kwenziwani ngemhlanga? Sahamba sayoshopha. Hayi keke masingene ezitolo ngivusa ujini. Athi nje hayi awugqokwe ekhaya. Kusho sisiqala. Ethi hayibo. Uthini manje? Uyakuchaza manje. Uthini sisi? Awugqoka ujini. Manje ufuna ukukhethela ini ingubo kufanele uyithathe? Iy'ngubo lezi ey'thathwa yena ngithi hhayi. Nakade nganyakwethu angihambiselani nalo yenzayo. Sithi masingene esitolo esportsini athi hhayi yikho into engingagqoka mina la. Hayi bo mina ngivuke ne-red belt iy'ncuncwana phela mina ngihlala eThekwini. Athi nje ubani akahambiselani nalo nto usho indoda. Ngithi mina uyazi ukuthi yakho indoda ngiyisaba. Uqala wangibuza wangifica ngifake inzipho ezinde ngisho kunalezi ngipheqeza iy'nkopi. Wathi nje hayibo uyenza kanjani lento oyenzile uvuma kanjani kulowo mzuzu ngishaya ingubo enomqhinto lokwazalo. Angina-stress phela mina ngizwa ngendoda ngwasekhaya mina. Nje unalo kathi lokhu ngeke uzokwazi ukwasha amabhodo ekhaya uma uvakashile uma akahambiselani nalezi zinto zenzile and I was like yo ngi-right. Kodwa siswa abantu. Ngangiqala ukugoyisa umuntu wesifazane kanjeya ngisho indoda yaye ngixina kangcono kunaye. Kwakuweso kwakhe. Kwakuweso kwakhe. Maku-odwa-ke ke si-ode-ke nosisi hayi athi yini lo edlayo ngangi-ode seafood. Athi akufanele ukudle lokhu shuthi-ke i-seafood inofishi. Ugaya akayidli into enephokho ayidli into enofishi. Yabo ukuthi kuyathakatha lokhu kusebenzisa iy'hlahlana zasendle. Nalo wathi ayidliwa lento. Ngithi ayi cha mina shem ngeke ngikwazi. Bona ba-odani yini abadlayo bona? Badla inyama nje. Mina ngangifuna i-seafood. Athi nje awukwazi ukudla ufishi entontoni. Angitshela ukuthi kuloya muzi makuphela inyanga kuyagqunywa. Ngithi mina gqunyela ukuthi kube njani. Athi nje uzoncinda kanjani ney'nzipho. Ngincindelani? Ngincindelani? Ngobani? Le ngabona khona ukuthi lo kukhona into ayenzile kulo. Kwaya-ke uGayi wavele wenza i-final. Wasuka nomkakhe nodadewabo abawu-2 baye ekhaya. Kwenzekani manje? Bafika ekhaya baletha incwadi bathi bacela usuku. Bantu wakhulumile nami. Wayazi Friday ngangihambise oyena emarenkeni ngigoduka. Saturday wangilandela. Manje mayifika ekhaya uthini? Bafika nje ekhaya baka ngaphandle akehleni kwehlika lapha. Fika babingelela bafica ukhulu ichuntela amakenata akhe eminyango nje stress free. Hayi bafike bahlale phansi. Okay ngibenzele ijuice. Abenzela ngayimi benzela ukhazini wami ngangisendlini mina. Basho ukuthi hayi bafikele ekhaya basuka endaweni ethile abakabani baze ngokuzoletha incwadi. Ubhuti wakhona uthi ubona imbali cela usuku. Bathi ubani le mbali enithi niyibonile le ekhaya ngoba le ekhaya asicabanga ukuthi khona imbali engakheka. Ekudala ubuka ifilimu. Bayisho imbali. Hayibo. Iphuma imbali kulowo mzuzu igqoka isikete esincu noskin. Akhuza ibhadi umakoti wakhona. Athi hayibo ugqoke kanjani magqoke kanje? Ngixake ukuthi hayibo shembe ngiyalingwa-ke nanga umuntu engizoba nenkinga naye umakoti. Okay athi ukhula bokhanya nayo incwadi la kanje. Ngithi mina hayi ngeke gogo angihambiselani mina nalowo ncwadi leyo. Baxeka uthi okay laba bashela inye igama. Okay igama lami lokuqala ekhaya ngibizwa igama lenguyihlalele ekhaya yabo. Hayi ngithi mina Nkosi yami alukho usuku elizophuma angihambiselani nalo nto mina. Ngenhlanhla futhi uthi omalume babengekho ngoba laba kwakumele bayisuthe induku. Kwakumele bayisuthe induku kwakumele bangishayele lapho wakhona nje. Manje mase behambile ithini-ke usethini-ke ubhuti-ke ngoba phela nabo phela uthi kade uthi awuhambiselani nencwadi. Uthi nje ubhuti wakho nenzelani lento oyenzayo. Ngithini uyangiyuza. Ithini inhloso zami zakho ngami nawe. Uthando lokho luba kangakanani kuwena kumele uqhubeke ngalezi zinto kancane liyaphela ngoba yena lento ufuna ukuyenza ngendlela yakhe. Okay kwathi ngokunye uyangazi ukuthi ngiyayithandela ukudla ke angifikele nenyama ngidla inyama. Emva lapho ayikho into engayiphikisa ayisho. Ekhaya babona ukuthi isinothi-ke manje la khona into engahambi kahle. Alright. Emva kwaleyo nyama nje. Emva leyo nyama nje and wayengajwayele ukuthi afike nento.
wayefika ethi asambe niyoyithenga. sithenga. Okay, afike ngokunye ngelanga ngihlala ngakhona. Afike aqala ngifonele wena ongifonela athi ma uma period nje athi angizi nje kumuntu uma period wena uzongiphuphisa mina ngindoda. Alright, ngiphike ke kuloko. Athi uma period ngithi cha, woza. Afike lapho wena usho bo ngisho lele Japan. Afike Japan. mefika sihlale abambe ingalo yakhe. Ayinje. Azodlaleleni ngami. Ngithi mina wathi ngidlale ngawo. Uma period noma udlale inyama yakhe nguluphi. Ngithi mina Ubambani la? ingalo khona izinto zakhe, khona izinto zakhe. Khona namabhande la jwayele ukugqokwa. Naye ugqoka lelo bhele. Avunulile impela. Ambambe lento yakhe. Umbona uthi mina ngumuntu ujuliswa yini lo? Hayibo. Okay. Athi hayi ukuhamba kanje ngithi mina besizohamba nje nawe siyothenga athi hayi ngiyashiya ikhadi mfethu request la uyakhona uma uthi udinga imoto usho kulethele udriver angeke ngisakwazi kuba la nje kabe umuntu ophuthumayo angahlaliseki ahambe wanyamala 3 weeks wonke manyamala 3 weeks abuye mase thabo lento wayenza mfethu angilimaza Indlelani? Akulimaza ngante engayenza athi angisondeli mina kumuntu oma period mfethu kanje ukuthi kwenzakalani ngalona kumele ngithathe le ndaba ngishove ekhaya egroupini ekhaya le group ke namantombazane ngithi hayibo kanje basho bathi hayi izinto zabo usukuyiphuphisa uma period and stuff ngithi mina hayibo Imithi. Thunemithi ubaba ngibone kanje khotha hleze ebambe kanje ngesandla. Hayi dedeli ngisho drive isukila. Yini le? Ngeke ngize ngisho kodwa nje unento ebamba ngesandla. Hayi ngeke yini negama. Into nje nentambane ngiziro lele esandleni mase yayibamba hayi nje yabo. Manje ngisho noma eyogeza. Noma uyibamba kwenzakalani? Yabo nje le yanto angeke uzuyithinte. Angeke uzuyithinte futhi uma uyithintile angezwa. Ukutshela kahle athi nje dlalela kude nje nalonto. Kwaya ke uGuy bavele wabheda ke manje ayisanoungaboni ngendlela eright yabo ngoba ekhaya keke babona ukuthi konke engekho right. Bahlakanipha ke nabo yabo bathatha inyathelo. Emva ukuba kade udlele yanyama leyo ungasakwazi ukunqaba mawudlile. Okay, mayesebona ukuthi ekhaya konke abayenzile. Aphinda afike nento aseyithengile. Kanti phela sengiyazi ukuthi lo uke ungizamile. Njengade mina sengingenankinga. Into ethengile ukudla? Yes. Oh okay. Njalo sengenankinga nokuthi masihamba sambe soyi3 nje. Sengi-stress free. Ngingasela stress, ngimpost umntakwethu sifonelana. Sesinje. Yabo. Kuyikona shuthi ukuthi wesafuna ukubona into yakhe iyasebenza yini. Khaba ikhipha ke yabo. Aqale uGuy manje yabe nezitori afuna ukungilawula angithengele ifoni kanti ifoni ayithengile uyicuphile ulalela ama calls ami WhatsApp wami yonke into nje vele ngijole bangijola nomunye nje uGuy engazi ukuthi ngisho anga-find out ngiyangenzela ukuthi ngaba uthi hayi insizwe impela hayi zikhona kuyona yonke indawo angazi ukuthi uzothini yabo. uGuy ke aqaleke manje abe nalonto ke ukuthi mangithi ngiyaphuma labangani bami full live location thothi asikakabuyi seyangilanda nje aqala abe nalokho angavezi ukuthi find out ile kahle uya find out nje kuye ngokuya ngithi ngisuka ngithi ke na khona into lengiyifunayo angitshele ngezitori athi uzobona Friday ma cash out ama text umuntu kade engenankinga nemali athi uzobona Friday ma cash out ama text avele kudlula usuku lo avela ayithengele inwele vele ngiyifake athi uyithathiphi inwele ngithi mina benginayo imali kanti ubonile efonini ukuthi inwele zithenga ubani athi lo ethi uyeza naye lo afika akuqondanisa zazime kanje landilana baphuma ngisho abantu angihlala nabo babuka ifilimu eminyango mabebuka ifilimu ke lapha uthi lona wena uzoyeka intombi yami nalo uthi yami intombi
Lo omunye yangimqomela yangimtshela yonke into ukuthi nje nginenkinga kanje isuke ekuqaleni. Ngoba ngizwani manje nenkinga. unesithembu sakhe sithi wena. Isithembu sami nje sithi mina lo akanandaba lo nenkinga. Yabo abe naloko-ke manje aqala abe ney'nkinga-ke uGayi yabo. Wavele wenza i-final wangikinya. Wenzani? Wangikinya umfana. Kanje. Ukinya phambi kwalomunye. Yabo lo wavele wasuka wahamba lo wesibili because enenhliziyo encane. Nami ngisuke ngiphindele endlini. Wasala lo wabothi ayikho lento ahambe. Wabuya ngelinye ilanga wangikinya umfana ngangingakhoni ngisho ukukhuluma for a whole week. Umqala ubuhlungu ngineminwe la. Ethuke uzama ukubulala. Ngazi noma uzama ungibulala noma wethi uzamani. Kodwa nje wena lonto ethi if ungathandani nami ayekho umuntu ozothanda naye. The time wena kade sebehlangene nini number 3 nake usuhlangene nesithembu sakho wakucacisa yena ukuthi ufuna i-relationship iphele nalo ngasho ukuthi mina wena angihambiselani nalezi zinto oyifunayo. At least lo uyangi-understand ukuthi ngithi akangilindi. Wena ukuzwa lokho ufuna ukuzenza izinto ngendlela yakho uzuyishayina traditional yabo. Angihambiselani ngena le ndlela wenza ngayo. So njade ngiloyo ngikucela because ngangiloyo ngicothe mfethu angiyeke engafuni. Kuze kube namhlanje la ngihlangana naye khona kwangiyahlangana naye usho kahle athi ima ungathandani nami ayikho umuntu ozothanda naye. Hawu. And uyangistalker ngishintshe inamba ayithola. Wenza sure nje kuma socials ami. Kanti yini le ngakakulandelela yona? Nami ngiyafisa ukwazi ukuthi yena ngilandelela yona angimazi. Usho kahle athi anginankosikazi wesibili uwena unkosikazi wesibili. Yo. And nje lento manje wena njengamanje khona usempilweni yakho. Ukhona mangimpostile ngisengayeki ukumblock ngiyamblock namhlanje ngoWhatsApp ngenye namba uya reply athi umtshele lo mfana ahlala nentombi yami angimsabi ngempama ngimsabi nangesibhamu nje nginenkinga and seriously yankinga and yabo before wena ukuthi mehlangana nami afuna ukungihlupha nje ngishangahlangana nami etown ko West Street ngihlupha nje wena umfundi lokho kuserious ke manje ke ngiright ngikhathele angihambiselani nalento ayishoyo lo muntu enginayo manje akakhuluma indaba yethembu mina ngeke ngize ngikwazi ukuba ke esithembweni makwenzeka ayibona le video ungafisa ukuthini kuyena ngifisa ukuthi nje ngicela ahlwane nami bakithi ngakhathala ngehluleka angihambiselani nalento ayifunayo angena umuntu wesithembu mina ekhaya ngikhule ngingedwa nje attention yami mina ngeke ngilale ngedwa ngiyazi indodi laphi ngeke nje ngize ngikwazi so nje ngavele ngizibele antu wasekhaya khulumela ukudla ngiyavela ngikhulumela ukudla ekhaya shem kunale mpilo afuna ungiphilisa yona ngeke ngize ngikwazi and umuntu anaye umuntu esingaphila impilo ezifanayo naye nje hayi ngiright Nkosi yami ngiyacela bakithi ayihlukanele nami ngiright wehlule umblock namhlanje abuye ngenye namba ungathini kulabo bhuti laba abasebenzisa imithi ukuthola udlelwane namantombazana ungawusebenzisa umuthi mase ngiwukhiphile la unyathele khona nje ngiyadineka ngiright ufuni lokho kuserious kuphela konke ngisho lokho kwakukhona ekuqaleni nakube kusaba khona nje kona kwakumnandi ke kwaya kwaya ngokuya mase funda ukusebenzisa izilwane zasezulu cha sengiright wena ngokwakho ngamsebenzisela umuntu umuthi ukuthi akuthande ngekani cha umuthi uyaphela ayikho into engena expiry date mase uphelile kuyobe sekwenzalani and yabheda umuntu okudlisile uyakushaya umuntu wesilisa so nje ngeke ngize ngikwazi isiphi isifundo sifundile ngale relationship obuya kuyona yenkani Nkosi yami isifundo nje engisifundile ukuthi mawujoli wenze sure ukuthi once wabona ama red flags hamba ngoba mhlawumbe kube ngawanothisi ekuqaleni efika ngasekhaya ngenkani kwangeke uze kufela ngithola ngikinyeka khona yabo bafethu mina angazi ngingaqondana nento enjalo futhi angiyifisi nakagogezola so nje angazi ukuthi ngempela ngingazizwa kanjani angazi ngingathini angazi ukuthi ngenze njani but ke isikhathi esiningi umuntu uma ngabe ekushela ngomshado ekushela ukuthi ufuna ukuthi ube owakubo uzizwa kanjani ngalonto hey angizizwa mina kahle I feel like umshado kumele uqhamuke along the way ungaveli uthi nje ufika
boom nje usushera ngomshado. within nje inyangana wena sokhuluma ngomshado yini ilwane zakithi zithe ziyangifuna ento ngilalo yami uzikhona ngisho ama-content ongawazi uthi awani angicabangi Angavulwa. wathi uma ngimbuza ukuthi la ma-content awani kini kunemizi emingaka wathi nje ahlala izitshe enjani lezi tshe ze-content angi-right Izinto zani enjani wayengavula mhlawumbe sothi siyavula nje kuphuma umndeni onoboya angicabangi angibeki nje shame. Okay. So mocabanga ngokwakho mhlambe ke okay asike sethi ke manje lo onayo ke ku relationship manje. Mhlambe uthola ukuthi useyabhampeleka ngalendlela ukuthi azacabanga ukusebenzisela imithi. So nginenkolelo ukuthi njengoba uhleli nayo manje okusho ukuthi uyamthanda. So if kuyenzeka acabanga ukusebenzisela imithi ke ukuthi okay uyakubona uyakuthanda kodwa usefuna ukuthi nihlale ndawonye kunaphakade. Menga ngisebenzisela umuthi I'm walking away. I believe ukuthi yonke into kumele izenzekele naturally and isikhathi masingashaya yikho into engenzeka. Ukuthi mina naye siyahlukana nakhona ngiyokwamukela. Mhlawumbe sobe sithandane ngesikhathi strong noma angazi ithe strong ningakwenzakalani kodwa nje sengilindele noma yini sengi-right like sengiyayishiya leya room ye disappointment. Nabantwana? Umisele kodwa? Ngifisa ukuba nabo uma senginomuntu yabo mhlambe sengazi ukuthi sengimgaxela nesikhafu yabo ngezathethi. Usunomuntu noma usho yena lokuthi ayekhaya? Mase isikhathi si-right yabo sesikuleso sigaba hayi cha singaba nabo naye kodwa. Yes naye. Oh okay. Ngeza ngimisele ngokufunda izithakazelo ezintsha abantu sengi-right. Uma lo engihlupha ngithwala ngaye ngimenza umkhova abigundane elingilandela imali sekuwanele ngikhathele. Ngiyabonga kakhulu sivashele kuhlelo lethu. Umbukele lapha ekhaya. Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare ngenzela kakhulu. Bye. Bye.